uyakwazi ukuhamba uJesu izimo zibaba. Awukamboni neqhamuka phezulu kolwandle. Amanzi olwandle ayababa kunamagagasi kodwa aphinda ahambe phezulu kwawo. Ngoba inyawo zakhe ziyathotshelwa amagagasi. Uyakwazi ukuhamba noma impilo ibaba. Uyeyedwa okwazi ukuhamba kuzwakale. Uyeyedwa othi nakahamba maqede kube khona ihlobo kanti kusebusika. Awusangizwanga. Kuthi kusebusika ukuhamba kwakhe kuletha ihlobo. Ngoba lo hambayo ihlobo laseCalvary. Lo hambayo ilanga lokulunga. Uma ungangizwa hamba nami siyobona eGetsemane. Kwakubanda. Ababehamba naye balala ethi masithandaze. Kubanda kunjalo kodwa balala. Why balale ingoba ihlobo laseCalvary laliphakathi kwabo. Uma uJesu ekhona amakhaza awezwakali. Uma uJesu ekhona kuyafudumala. Uma uJesu ekhona khona into ezenzakalayo.